Lena bakambombosho umnyamanazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Nazo kwizona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Iminjunju Kwabashonelwa Kuwa Isonto owasemsinga wethule uhlahlomali kanti liphelile idumela ngedamu LASENSELENI. Nina besulo sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Umndeni wakamthabela esigodini sasengodini esho inyakatho nesifundazwe sakaZulu Natali uthi kusanzima namanje ukwamukela isimo sokwedlula emhlabeni kamama wekhaya nomzukulu abadlule emhlabeni ngesikhathi bethamela inkonzo yephasika ngoMbasa wangonyaka u2019. Kulesigameko esenzeke empangeni kwashona abantu abayi13 bewelwa kudonga lwesakhiwo sesonto kanti kuze kube imanje lemndeni ithi ayikazi yakuthola ukuphumula enhlizweni ngoba yagcina ingaziswanga ngembangela eyadala lengozi. Kubanzima khona ngalezi imini ngoba umuntu osuke ethi uyahamba nje inkonzweni enjengalezo akusathanda sekusenza sibe madolonzima izingane nje ishele izingane esikuthanda ukuyela enkonzweni. Emva kweminyaka emine kwenzeka lesi sigameko, eminye imindeni ithi uma kufika izinsuku zesikhathi sephasika kuvuka Iminjunju ngoba yagcina ingayitholanga into ephathekayo ngomsuko wokuwa kwesakhiwo sePentecostal Holiness Church empangeni nokwagcina kushone khona abathandiweyo babo. Umama sasihlangane naye nje nyakeni ngo-2000 ngo-84 hlangana kwami nomama saba abantu besiphilayo nje naye uthili ukuze kufike lesi sikhathi silosibambisene nje umuntu nje obeyithobile futhi nami ngabona ukuthi njengoba kuze kufike isikhathi sokuthi sishade nje kwashadeka ngoba ngibona ukuthi umuntu okwaziyo ukuphatha ikhaya sikwazi ukuhlala nje sikhulise nabantwana laba njengoba sebekhulakhulile. Yeah. Ekukhonzeni umuntu okhonza kephi? Umama ubekhonza ke-Pentecost. Yeah. Nje umazi wakho bevele ekhonza khona. Kusho ukuthi nje wayisuke phela ngoba uyizala ngokuzoshada wabeke setholana nale nkonzo ke sesonta kuyo. Isigameko senzeka ngo-2019 iphasika lakhona. Mhlawumbe njengomndeni wakamthabela safika kanjani nina uthola kanjani umyalezo nokuthi kwenzakaleni kuze kube kufika nje esikhathini samanje? Kusho ukuthi umyalezo kwafika nje i-call esisitshela ukuthi sekunomonakalo osudaleke ngale esontweni. Sabe sesisuka-ke sesiphuthuma khona ngoba kwakunenye yengane enye indodakazi kasibali wami eyayikhona ehambe nayo umama lo nomzukulu. Manifika khona fica isimo sinjani? Isimo ngesihle sasisibi ngalendlela exakile ngoba safika nathi singazi kwathiwa abantu sebethuthelwe izibhedlela kwaphoqa ukuthi abanye baphuthume khona esibhedlela eNgwelezane. Hayi babuya nombiko ukuthi akabonakali sasifice udonga luwile kanti bona bangaphansi kwalolu donga bacindezele akhishwa nje sibuka nathi khona. Umnomzana uMthabela yena walahlekelwa umama wekhaya kanye nomzukulu lesi sigameko ngesikhathi ithimba lahambele kwakhe engodini eshowe ubese echaza kabanzi ngesikhathi ezimnandi aphilisana kahle ngazo nomama wakwakhe. Mhlawumbe emva kwalapho baba ekukho okwenzeka ukuxhumana nabebandla umyalezo mhlawumbe esontweni amaphoyisa ugovernment ukuthi kahle kahle kwathiwa kwenzakaleni la? Laphana kuze kube manje asitholi ukuthi kwenzakalani ngoba kwi-memorial service satshelwa nje ukuthi kusenziwa uphenyo ukuthi lesi sakhiwo kwenzeke kanjani. Kusho ukuthi sagcina-ke kuthiwa kusenziwa lolo phenyo kuze kube namhlanje kasikaze sibuye sitshelwe umuntu ukuthi
kwaqhubekani kwatholakalani. Ngibheka isikhathi la osibalayo ukuthi noma mama nahlangana ngesikhathi zama-80s. Benibusiswe ngabantwana abangaki and ukusuka kwenu kuma-80s kuze kushaya isikhathi sa-2019 ukuthi uyakushiya emhlabeni singakanani isikhala kubantwana nakuwena nje kumuntu ubuso uphile nesikhathi eside egcekeni laMthabela? Saba sinzima kakhulu nje nakumanje. Akuhle kahle. Selokho nje wahamba. Kuyasinda. Uyahlala phela nezingane kodwa nje ubona ukuthi buye khona isikhala sokuthi umama egcekeni ngabe uyayaluza nabo bathi mama. Ubaba usuke sewubaba nje. Kodwa umama umuntu osuke emkhulu egcekeni mawusubuka nakubantwana nje. Baba sesigoqa nje singakuvusela amanxeba kakhulu ukuze nithole ukududuzeka noma ke umphefumulo ungeke usabuya. Ikuphi mhlambe njengomndeni waMthabela mina enifisa ngabe nasizakala ngakho nesakubhekile ukuthi mhlambe kungenzeka kuze kube namanje? Esikucabangayo ekusizakaleni phela yikho ukuthi thina sasilindele ukuthi sizwe nje imphumela ukuthi ngabe isakhiwo sasisesimeni, ngabe isakhiwo sasingasekho esimeni, bese sazi ukuthi bese sizwa ukuthi njoba sasingekho esimeni yini abangasikhalela ngayo. Kodwa uma sisesimeni futhi ayikho into sasingayilindela la. Kanti sibe sesibheka lolu daba nomfundisi uVusdube njengoba kukhona imibono ehlukene ngesigameko esezenzeka emabandleni ahlukene. Babdubo kunezigameko esoyibheka la ezike zenzeka zashiya eminye imindeni noma abanye abantu abangakholwa bezizwa ukuthi asikho isidingo sokuthi ngikholwe. Ngizobuyela kwisigameko esike senzeka eNigeria kuyibandla likamfundisi uTB Josh. Kunesinye futhi esenzekile 2019 khona la eKZN empangeni kwelinye lamabandla okwathi abazalwane bebamba inkonzo yephasika badilikelwa udonga kwakhona abadlulelwa imphefumulo yabo. Kunembono ehlukileke la. Ile ethi khona abakholelwa ukuthi emabandleni sekhona nokuthola ngemphefumulo yabantu njengoba nalezi zigameko engibalayo kwabanye kugcina kungazekanga ukuthi ingabe izakhiwo ezazinenkinga noma ilento le asebekholelwa kuyona ukuthi nabafundisi emabandleni niyakusebenza ngemphefumulo yabantu. Kuyiqiniso liphelele ukuthi ensukwini esiphila kuzo siphila esikhathini la inkolo inama challenges amaningi. Ngingathi isikhathi sembuzi neklabhu nezimvu. Ngengizwa abantu besebenzisa ulimi elokuthi kuye kube khona impisi embathe isikhumba semvu. Siphila kuleso sikhathi so ngami eqinisweni. Yebo bakhona kulezi insuku esiphila kuzo abafundisi abahamba indawo la bethwala khona and umuntu othwala uyazi ukuthi kufanele kube nemphefumulo ozochitheka, kube negazi elizophalala njalo mangabe kunento enokuthwala. Isigameko nje leso sho saseNigeria sasisolisa kakhulu ngoba abantu abaningi ababeshonile laphana uphenyo kwakufanele lenzeke ngendlela okwakufanele lenze ngayo alwenzekanga. Ngingomunye wabantu wayengenelele ekutheni kubuyiswe idumbu zabantu ababeshonele eNigeria, kodwa indlela ababengafuni ukubambisana ngayo nathi kwakusolisa ukuthi lento ayihambisani nje nobungozi obenzekile, engathi ihambisana nokuthi kunemfihlo eziningi abafuna ukusifihlela zona njengebandla esingazange sizazi kuze kube manje ngoba nophenyo olwalwenziwa lwaluuphenyo olwalufihlakele kakhulu. So ke kusibeka esimweni sokuthi nathi isolise lento ukuthi hayi ngabe labantu bafa nje ngoba ngempela kufanele bafe. Now iproblem enkulu ithi uma abantu befa ngendlela enjengaleyo esontweni kuba khona ukuthi hayi kanti uNkulunkulu unjani uma izobizela abantu ndawonye bese fike yababulala. Ezinye zezinto ke lezi ziba imibuzo eshiya umbuzo ongaphenduleki ngaphandle kokuthi uma kwenza isigameko esinjengalezi ibandla kufanele libe upfront ekutheni lichaze ukuthi yini eyenzekile, libe open ukuze sibone into eyenzeke ngemistake nento eyenzeke ngoba kunenhloso yokwakha izisekelo ezithize zenkolo ngemphefumulo yabantu. Umfundisi uDube ubese ephinde chaza kabanzi
nangokubaluleka kwesikhathi sePhasika. Ngokomlando weBhayibheli nangokomlando nje wezenkolo, isikhathi lesi esikhunjuzwa ngaso labantwana baka-Israyeli baphuma khona ezweni labe begqilazwe khona iminyaka eminingi. Mase bephuma-ke kwaba nomyalezo uNkulunkulu abanikeza wona. Leso sikhathi ababezophuma ngaso besuka ezweni lokugqilazwa eGibhithe beya ezweni lesithembiso sabizwa ngesikhathi sePhasika noma iPassover. Leso sikhathi-ke siye sashintsha ngesikhathi-ke sekuba khona uJesu esekuzela uJesu. La isikhathi sePhasika sesithathwa njengesikhathi la uJesu ezohamba indlela yonqamlezo ayolenga esiphambanweni ahlukanise impilo yomuntu endala nempilo entsha kumuntu. Isikhathi sePhasika sibaluleke ngokuthi isikhathi esifanisa nesikhathi sokuchitheka kwegazi, ngoba ngesikhathi abantwana beIsrael bephuma eGibhithe babenikeza umyalezo ukuthi abahlabe iwundlu, umndeni nomndeni awuhlabe iwundlu. Nangesikhathi-ke sokuthi uJesu ayesiphambanweni sekufanisa nokuthi iwundlu likaNkulunkulu elalinikelelwa abantu emhlabeni ukuze bakholwe noma baphenduke. Mhlambe-ke into ekufanele siyibalule ukuthi isikhathi sePhasika isikhathi sokuhlanganiswa kwemindeni, ngoba kwakunomyalezo futhi wawubalulekile ukuthi ngelanga ababezophuma ngale eGibhithe kwakufanele ukuthi umndeni nomndeni uhlale ndawonye udle lelo wundla ababezolihlaba. Kwakunomyalezo othi uma umndeni utholakala ukuthi mncane awubizwe omunye umndeni bazohlanganyela. Kusho ukuthi isikhathi sePhasika isikhathi sokuhlanganyela, isikhathi sokukhululwa ezweni lokugqilazwa noma-ke ngokamoya ke manje sikhuluma umuntu uyakhululwa ekugqilazweni ngokamoya abe sendaweni ekhululekile ngokaNkulunkulu. Owomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesi sifundazwe uthi umnyango wabo uvulelekile nganombani ikakhulukazi kwemindeni eyathinteka esadinga ukululwa ngokomqondo mangabe kusanzima ukwamukela isimo ngento eyenzeka. Unhlalakahle bahlala bekhona ngaso sonke isikhathi ukuqinisekisa ukuthi labo abasuke besezinhlungwini ngenxa yokulahlekelwa abahlobo babo bayakhona ukuthi balekelelwe nge-psychosocial support, bakwazi ukuthi bagcine sebebuyele esimeni esifanelekileyo ukuthi bakwazi ukuba kusona baqhubeke nempilo. Ngiyafisa ukuthi mhlambe sicele makukhona labo abasesesimeni esibhlungu o inhlungu abasenazo kakhulu ngenxa yokuthi bahanjelwa ihlobo zabo ngesikhathi sesigameko lesesenzeka. Siyafisa ukuthi basondele eminyangweni baye nasemahhovisini nje aseduze nabo bacele ukwalulekwa noma bacele usizo kosonhlalakahle ukuze bakwazi ukubhekana nesimo, bakwazi futhi nokwamukela noma-ke ukwamukela makuhamba umuntu wasekhaya kuyaye kube nzima nangendlela asuke ehambe ngayo, kuyaye kuthatha isikhathi eside ukuthi abantu bakwazi ukudlulisa izimo ezifana nalezo. Kodwa-ke njenganohulumeni sikhona ukubambisana nabo ukuze bakwazi ukubhekana nesimo lesi ababhekene naso. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Ake sithi ishelele itolo mbukelo sophinde futhi sibuye nezinye zeindaba. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili. Iminjunju kwabashonelwa Kuwa Isonto owasemsinga wethule uhlahlomali kanti liphelile idumela ngedamu LASENSELENI. Uphume ngomningi ba umphakathi wakward 1 kumasipala wasemsinga amaphadnele kaMthaniya ngenkathi lo masipala wethula uhlahlomali kanye nokuzwa ke izimvo zomphakathi ukulungiselela unyaka wezimali. Lo mkhandlu buhambisana nekhansela la kulesi sigceme baye bethula ke ngokusemthethweni izindlu ezine kanye ke nomgwaqo ikhowane baphinde banikela ngokudla emndenini elikhulu namashumi 550. Lokho kwenziwe emcimbini obubanjwe lethuba lethu primary school khona eMsinga. Umkhandlu wasemsinga uhambela umphakathi wasemzweni lapho buzokwethula khona uhlahlomali lonyaka ka2022 no2023 uphinde wethule ngokusemthethweni izindlu ezinye kanye nomgaqo obizwa ngokuthi ikhowane. uDr Felinkosi Sikhakhane uthi umkhandlu wasemsinga ukubeke phambili ukuba njalo uxhumane nomphakathi. Umkhandlu wasemsinga ukubeka phambili ukuba uhlale njalo uxhumana nabantu bomphakathi ukuba ubeze ukuthi bakhala ngani nokuthi badingani, njengoba sizileke nje
sizozwa lokho kubo ukuthi basidingani njengoba kakhulukazi futhi phela ukhumbula ukuthi unyaka wethu kwi-local government uqala ngoJuly. Nxa sesiyaphetha nje njengoba sesiyo kuJune uphela ngoJune bese uqala ngoJuly olandelayo. Ngakho-ke sizozwa nje ukuthi izithini iy'nhlelo zabo bafisa ukuba nxa silungisa sibalungiselele ini. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba ze-1KZNTV, ikhansela kule ndawo uMbuso Buthelezi uthi uyathokoza kakhulu ngokwenziwe umkhandlu kanti basazophinda nokusebenzisana nekomidi lakuleli wadi ukuba banakekele lo mphakathi. Ngizizwa ngigcwele intokozo enkulu kakhulu ngokwenzakalayo wadini lami. Nje umkhandlu ukhona nje kuningi osukwenzile ukwazile ukuthi uvule imizi emine ekhandiwe wadini kwa umgwaqo uphowane ukhona nogesi ofakwe embubeni kuyimanje. Konke lokhu into ezinhle enzakalayo ewadini nezithokozisayo ke. Umkhandlu uphinde wanikela ngokudla emndenini eyentulayo kakhulu elinganiselwa ku-150. Khona manjalo umeya womkhandlu uphinde wanxusa umphakathi wasemsinga ukuba uziphathe kahle kuleli phasika. Kwalona isonto leli nje njengoba kusukele izolo kwabakholwayo balibiza ngesonto elingcwele. Kusuka ngomsombuluko nje koze kushaye isonto elingcwele leli. Ngakho siyacela kubantu bakithi emsinga ukuthi noma kubuswa udliwa kahle kodwa sihloniphane, sithandane. Owozwayo ukuthi ukudla sekumgabhile ahamba yolala ekhaya, angaze athole okungafanele akuthole. Sifisa ke futhi ukuthi abajwayele nabakwaziyo nabakade bagcina kebe nje enkonzweni emasontweni kulezi insuku esontweni elingcwele. Odlayo adle acabange kodwa ukuthi kusazobuye kubuyelwe nasemsebenzini phela kuyosetshenzwa kuzodlula lokhu kudinga sibe sibuyele emsebenzini singathi ke besilibele ukudla sagcina singasayanga emsebenzini. Ngikhuthaza lokho ke ngalezi insuku ebalulekile kangaka ukuthi sihloniphane sibekezelelane uma sidle kodwa sibe sikhumbula ukuthi sine challenge enkulu yokuba sisebenze singahlali emakhaya. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemzweni eMsinga. Sekufana nenganekwane nje ukuthi kwathutheleka ngomningi abantu beliqhamumise ey'ndaweni ezahlukene bezobhukuda bangcebeleke emayini yenkwale esenseleni esigodini sasemayini enyakatho nelekamthani ngey'nyangeni ezedlule. Le mayini-ke yabake ney'gameko eziningi ezahlukene ukubala kuzona imicimbi ebiyenziwa khona njengoba bese yabake indawo yokuyithokozisa kuhlomula nabadayisi bendawo. Iphinde yabake sematheni ngomshopho kwedlule emhlabeni kwabantu abaze bafinyelele kwabathathu ey'gamekweni ey'mbili ezehlukene. Sekukhala ibhungane emayini yenkwale esenseleni emayeni nese yaphenduka idamu njengoba leli damu bese liphenduka undaba mlonyeni ezinkundleni zokuxhumana kanye nasemehlweni abantu uqobo njengoba bese bethutheleka ngobuningi babo bezosebenzisa leli damu njengendawo yokusithokozisa. Kuzokhumbuleka ukuthi leli damu liheha abantu abaningi njengoba besibona o-DJ nabahleli bemicimbi benza imicimbi kulo leli damu ngendlela yokubeka isinkwa etafuleni. Kanti ke sibheka indlela umphakathi ozuze ngayo ngesikhathi leli damu lisenesasasa abantu besathutheleka ngobuningi babo ukuzozijabulisa kuleli damu. Kuzokhumbuleka ukuthi umphakathi wasenseleni wathola ithuba elihle lokwenza inzuzo kule ndawo nokwaya ngokushabalala ngemuva kokubonakala kwezidumbu esezizeza abantathu ezaphuma kuleli damu. Kuzokhumbuleka ukuthi abesilisa abathathu bakhona enseleni baminza kuleli damu ezigamekweni ezimbili ezehlukene. Izakhamuzi zasenseleni zaba nembono ehlukene ngokufanele kwenziwe ngaleli damu njengoba zaziveza ukuthi kufanele lilethelwe izindlela zokuvikeleka ukuze bezoqhubeka benze lokho abakubiza ngokubeka isinkwa etafuleni besebenzisa leli damu. Siyacela nkosami intuthuko nomasipala ukwazi ukufaka isandla nkosami besicela ungenelele la kule ndawo kunehlathi ebesicela nakhona ukuthi singalungiselwa khona usifaka isandla. Siyacela siwumphakathi njengomama sebeqalile badayisa ama-chips njengoba izingane zingasebenzi nje singasebenzi kwanathi izingane eziqedile ezikoleni zihleli ayizisebenzi nathi asisebenze siyabhuquza.
ukusiza ngakho futhi okukhulu kakhulu mina ngibuka ngazuthi intuthuko siyayicela ngathi ngaba khona impela kakhulukazi umgwaqo mubi ngisho usiphume erenke lapha elokushini ukhomba ukuthi uza ucela ulift umuntu vele ecabanga ithala lakhe lemoto ukuthi ngizolinyalela ithala lami bese lo sise nginikeza u60 kuleli thala selizobhoboka ngakho ke besicela Nkosi yami ngisho ama-taxi la osomabhizinisi ama-taxi ama-owner angenelele nawo umasipala kodwa ke kube siucela kakhulu ukuthi Nkosi yami ngisicela ufake isandla usilungisele la ulungise nomgwaqo nathi Nkosi yami sifakole ne-shelter i-shelter ngoba Nkosi yami sizelanga liyashisa nje ilanga sesisabomvu qephu Ngemuva kokuphela kwesasasa laleli damu njengoba singasabona imuntu osaqhubeka nokubhukuda kulo sesibe sikhulu isikhala emphakathini njengoba labo kade bethengisa kuleli damu bekhala ngokuthi ngakuselula ukwenza inzuzo njengoba kade beyenza phambilini ngesikhathi lisenedumela leli damu omunye wabadlali bemsindo basenseleni uKhayelihle Shobede uthe nakubathola ukubizwa kwezinye izindawo lapha ayodlala khona ngemuva kokuthola ithuba edanyini lasenseleni kepha bukhona ubunzima kubo bengo DJ njengoba kungaselula ukuba iqhubeke eyodlala kwezinye indawo ngezimo ezenzekileke engabanga zinhle while thina besicabanga ukuthi kuzo end up onyakeni sekuyinto esiyigugu kuthina silimale kakhulu mfowethu and kunezinto ebezenzeka lapha edamini ebesithi masithi siyazenza sithola ama calls njengo DJ bengeke ngizwe umuntu esethi mfowethu ngibona isound yakho edamini so bangitshela ukuthi hayi ka DJ Shobza kunabantu bangaphosisi ba4 abantu bese bengiqashile ngokuthi bese ngikwazi ukubeka isinko etafuleni ngenxa ukuthi bengihamba ngale ngiyo advertiser then kanti ngale ngiyayidayisa abantu ke bese bebona ubuhle bomsebenzi wami bengumuntu impela obethi ufuna ukusebenza kakhulu edamini kulonyaka ngisengabuyela uma ngathiwa kuneyinhlaka ezithize mhlawumbe like ukuvikeleka kwabantu kungabikho lobube sibonile because into eyenzakalile kube kukhomba khona ukuthi bengekho ezinye inhlaka zokusiza insiza zokusebenza zakhona lapho ukuthi makhona abantu ababhudayo kube khona abantu ababukayo lapha but mawukuthi liyavuleleka elinye ithuba siyaxhaseka mhlawumbe izikhulu zangakithi nomkhandlu uyasilekelela sisengabuyela baba sikhona ready abantu bakhona abantu abanama skill lana abakwazi ukubhukuda kodwa sifisa ukuthi umasipala usondele ukuthi le ndawo ukwazi ukuthuthukisa abantu ababhukudayo bethole i-training eyanele abazokwazi ukuthi mhlasimpe bekwazi ukuthi belelelele ukhandela namathuba omsebenzi kule ndawo lena ngoba uzobona indawo inezihlahla lezi zihlahla lezi sifisa umasipala ushayela indawo yezihlahla ukwazi ukuthi uqhele edwele kwedamu bekwazi le ndawo lena akho ngisho amanzi akhona lana akho ngisho ama-toilet akhona la uzobheka kahle i-toilet limobile elilodwa esicelile nje salekelelwa but umasipala mongakhanda ama-toilet le ndawo ikwazi kube safe ukwazi ukuthi abantu abasendaweni ngoba uzobuka kahle lesi sikhathi esikusona isikhathi sikaJanuary kodwa la endaweni eseMain Dam kubuka kwindawo kaDisemba abantu bayithokoza khona la abakumele sifisa nje kwenzeka ukuthi nabantu umasipala usondele nosomabhizinisi bekwazi belungise le ndawo ukuze abantu bekwazi ukuthi imindeni ikwazi ukulala idlile kanti ke omunye wabadayisa babehweba kulo leli damu uThandi Mthiyane uthi bafolwe embiza ngokuvala kwaleli damu nokungabe kusababikho imicimbi bivama ukuba khona phambilini njengoba bengesanandawo abazothengisa kuyo cha ngani yami besidayisa ngalena makuthiwa ena kuzofika abantu sibizwe sitshena insuku zokuthi kuzobe kunabaculi kuzobe kunalabo abashaya ingoma sihambe-ke siye khona-ke sifike sidayiseke bese sidayise nje sithole noma 700 noma 1000 noma 1005 kodwa besazi-ke ukuthi iprofit ikhona ngoba besibuya sithathe iprofit sihambe sothenga ukudla siqhubeke sidayise futhi sizophuma sodayisa kuphi ngoba sinayo indawo yona indawo sasithi mhlawumbe sesithole ukuthi sizovuna khona kodwa akuselula-ke kanti-ke konke kwakwenzeka kuleli damu okubalwa kukho ukuzithokozisa ukudayisa kanye nokudlala imisindo sekuyinto esiyashabalala njengamazolo ebona ilanga njengoba sibona sekukhala ibhungane kuleli damu kungasenzeki lutho ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni enseleni ake sithi shelele itolo sophinde sibuye futhi nezinye zeindaba
Asibonge siphinde sinambukene nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Iminjunju kwabashonelwa kuwa Isonto owasemsinga wethule uhlahlomali kanti liphelile idumela ngedamu LASENSELENI. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18 rand 18 cents kuyidola laseMelika libe ngu22 rand 65 cents kupondo waseBrithani libe ngu19 rand 81 cents maqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ume $2017 5 cents ounce kuthi intengo yelo ngahluziwe yona ube ngu$84 99 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ngqongqoshe umnyango wezemidlalo eNingizimu Afrika uZizwe kodwa uthembisa ukuthi uhulumeni wakulelizwe useyinhlolweni zokwelekelela iqembu leMarumo Gallants ukubuyisa izikhulu zayo ezimbili ezithunjwe ezweni iLibya. Indaba ke iqale ngomhla zili-19 kuNdasa iGallants ibhaqabule Al-Aqda yaseLibya ngamagoli 4-1 esibayeni sayo emidlalweni weCAF Confederations Cup. Kwaba ke nehibe kulolu hambo nezaphethe ngokuthi isicebisa kulela lizwe esiphethe ihotela okube kade kulele kulona leli qembu leGallants sivimbele izikhulu ezimbili zeleli qembu ukuba ke zibuyele ekhaya ngaphandle kwesizathu. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane okwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.